Nifunanda. Niyabunela umthakathi la. Cha, sifuna ukukhuluma nawe. Uzokwenzani nomthakathi? Sifuna ukukhuluma hayi bemgwakho uqedwe. Uzokwenzani? Bemgwakho uqedwe. Sanibonani balandeli beNyoni TV lo khulumayo umama uBuyisile wakasithole ngafonela iNyoni TV ngodaba lwengane engihlumezayo edla ama drugs. Ingane yami ingihlupha kakhulu, iyangihlupha ngoba angisahlala nje ekhaya yangixosha and umuzi siwuvandalize ngoba ngisazi ngizokwenza njani. Isisombululo engikhulume naso ke ngicela abakanyoni TV bangilekelele bangisize ke ngibone ukuthi uma bengenelela sizoyapi nalenkinga engibhekene nayo mayelana nengane yami. Wena uphupha Mba. Mfisa ngishuthubhekana ama-drugs. Ibangazi. Mba. Mfisa niyeke le nto yenzayo. Mfisa ungeke. Mba. Okay, Kiki, mfethu mina khona engifuna ukuyithola mawakhe. Mfisa ungeke ngibheke. Mawakhe. Ungeke ngibheke. Hey mfethu inkinga le. Mhlawumbe lento idinga no rehab. Ubafu. Mfethu imaka asisile kabi la. Asilwi nawe, yabo. Asilwi nawe. Asifuni nathi ukuthi nawe kube ukuthi mhlawumbe sesigcina sesiyabambana. Asizifuni kuzobambana la. Phela mfethu sihamba noma wakho ukhathazekile ngawo. Thina ukhathazwa yini? Thina mfethu siNyoni TV, iNyoni TV izama ukulekelela wena impilo yakho. Yabo nje manje sizwela ukuthi umuntu oseyidakamizwe nje manje. Ekugcineni uxosha uma uhlala kuyidakamizwa futhi. Uxosha buka mfethu, buka ngisho endlini kanjani. Unjani? Ngizohlala la nempahla, ngizozenzana impahla. Kusho ukuthi isidayisi. Angithi nayi nje khona. Mfethu uyaqedini. Bukani. Umuzi wami uphelile lengane. Wephethu. Bukani isitofu bukani nje. Isitofu sathe ngobani leso stofu? Imina. Sathe ngobani leso stofu? Imina. Okay. Ukhothe ngani? Well, Kiki mfethu. Mina ngifuna mfethu ukuthola ukuthi bafo yonke lento ukuthi uxosha uma wakho umsolele ekutheni ngene wabulala ubaba wakho nani nani. Vele. Okay. Vele. Lokho bafo. Wena wenza ukuthi uma. Okay, ufaka ahambe lo. Okay. Nakahambe futhi la. Akahamba ngomfuno baba. Okay, Kiki kanjani ufakazi nabo balozo zinto ezikhulumayo? Lo kumele ukwenze kuqala before ngokuhamba. Cha ngaxoshwa wena ngoba ngathi uzokhula ngakushaya ngibona uzocabanga phela nje ukuthi usukhulu usuyindoda. Kodwa manje awucabangi nje kefana. Ayikho vele into engizoyicabanga. Kanjani umuzi wami uyawulimaza nje. Ubaba usakhona ngabe ko right. Uma kwaphula kanye into zakho yabanga ubephila impilo lewathanda abantu besifazane. Bahamba la ekhaya ngishi. Ngomlandeli ngani wena? Ngomlandela kanjani? Ubaba wakho nje umshado nje uthobula yimini. Ngizomlandela kanjani ngoba wena phela oseduze kwakhe. Wangishiya ubaba wakho wabona ngithi ngangibonaphi ngoba ngisemncane phela manje pho wazi ngani inesicelo ngazi kahle ukuthi ubaba wahambiswa uwena ekhaya ngiyenzani njengoba ngathi ngiba mdala mina kwakukhona wena kodwa uyangitshela ukuthi ubaba wayekhona washonaphi ubaba wena ukholwa ubaba wakho wagxoshwa yimina ukholwa ngikutshela bona mina khona ephela kumasho njalo and uyasho ukuthi wesemncane zonke lezi zinto zithatha phela ubona ukutshela ngitshena wena lezo zinto ukuthi ubaba wahamba la ngisemncane la ngiswa izini zathi yini ngangethwa ngiswa yini ukholwa ukuthi ngitshela kona ngabe umuntu engangimthanda engimshadile kuphela kwakanginayo inkosana wena nina kanjani noNkulunkulu ngacela ingane izoba indoda ezovusa nomuzi hayi ingane izophila ngedala ngiza kanjena uyavuza umuzi uyawuvusa Jehova uyaphela umuzi wami kodwa uthi uyawuvusa akunto ngisho igceke buka igceke likwale kanjani usilingi buka ngoba abantu manje kuma-TV ngize ngilanda abantu abazongisiza ngidinga usizo ngingena ey'ntweni engingajwayele ukungena zonise ngiyoguga nje ngidlala wena usezuyakusaba useyasaba ngisho kuza yena umlando uhlala emqashweni ngoba uzombulala kona nembuzi ukuthi wagcina nayo uthi ungakho nokwamkhiphela ngisho umbese kuba ngimdingi legcekeni ngoba nje khona hayibo usasho okuncane wena uma ngimele nabangani bakhe bengithuka angazi umsebenzi nekhaya izwani angiyazi lengane ingenwe yini wabona ukuthi ungakho uzofa wena ngiyathatha futhi ngiyabonga ngimfice ekhini kanje ubeka gqoka into ngayo umthengele ingqobo ngifaka otwet lapho ngoba isekhabe nento engasuyicoshwe ngiyaqala bethuka ngiyazi uqhini ke manje khombisa ukuthi ngiyindoda bekudlala ngedwa so njalo ususeyikweletini ubambisa ngempahla yasendlini umshini asekho babambisa awuthenga mina lo mshini akhuluma ngakho akubona lo mshini uphi lo ngoma wakho uphi bona umsufina kubona yara yo bicabanga lapho imali awuthenga lo mshini ayashintsha
Sathatha lapha Wawudayisa lo, wawudayisa lo mshini. Fana ngufica na phela umshini. Phela into mayifile uyayibona okay. Uyayibona uyibeke. Ukuthi lo phathi efunakalayo ukuze ikhande kufanele uyithenge. Uthenge. Kudayisa. Uphi ke Uphi pho? pho? Sawuhlakaza. Yebo, Somunye umshini. Ngibona uthi wahlaza umshini wami elungisa omunye umshini. Kwalahleka owami umshini. Ngithi ngizama impilo yakho ngalo mshini. Ngokubeyenza imali. Bewenza amagceke awu3 4 5 ngenyanga. 820 imali. Igceke libo 120 150 200. Kuye ngokukhulu begceke u2000 bawenza. Akasagundi shuthi akasagundi. Ngandela kubuka le ahleli kulona la kubo njalo. Libolile. Sazopushwa la. Nini? Sazopushwa. Sizoyithini? Hayi. Ikuzothiwa indaba yakho mfana kithi. Ukuthi ngihambe nalomuntu elifike naye. Angihambi mina. Mina ngizolungisa wena la manje angisahambi ngempela. Uma ngizovumela wena sengamane ebole kodwa ubhoti ngibacace ngifuna usizo. Angisahambi la. Ukuthi ngizohamba mina. Wena uzohamba mukhe kodwa uhambi futhi yakho. Uyofuna usizo uzoliwa mase ngifuna usizo. Ukukuduba kwama kungisize ngalutho futhi ukushikayo mina kungibona njengoba moqotho. Kumele kuhambe mina shuthi. Uzohamba. Akekho umuntu Akekho umuntu ohambayo. nawe uhamba uzohamba uyephoba kokinda Ukinda. phela uma kufane manje kuzameka indlela yokuthi kulungisekelwe kulo muzi lo ulungiseke umuzi kumbe kucleanwe kube right Kwawena usizakala. kwawena udinga usizo wena self wena udinga ukuthi usizo lwana hayi udinga ukuthi usizwe uye yonke lento oyibhemayo Temugwayi mina into ebhena wonke umuntu ayikho lonto wena sizwile ngawe ayikho into esinayazi ngawe Futhi wena into engiphoxa ngoba ngihambe ngokuza la ngapha kwakhona ngikhokhela u20 incwadi ukushayela wahamba ufuna imali. Iblo mali. 3.5. Ngibuza uOscar. Unenenazi. Kodwa expire nazi. Ngakhokha imali ngakhokha lapha. Wahamba uyifuna, boyisa umuntu. Wathi imali kama wakho imali yakini. inhlahle ngaka Ngibuka uthuli ayikho nemali esiqedile. Ngikhokhile. Isolo ngahamba naye ireceipt likiye ngizothi noma ngeqiniso ahamba aqhubeke namali esenza afuna. Walandile. Yonto esinguyitshena abantu Fanele anginoma ngitshela abantu ngiyathakatha mina ngithini angijwayele ukuthi mina ngiyathakatha ngakho ngabulali baba wakho nami ngisho into engiyenza lokuhle kuwena. wawilandelana imali fana kithi imali engayo singanika umuntu kanjalo Nayizwa umhlolo. imali engake singanike umuntu angithi wena bekufanele wenze incwadi Nganyama ngiblema la wathi security angimlenzela ngalona ngangamenzela wayelento akuzelela le security yena kwashaxa lo muntu wagcina ka 11 ile nazi uyenze ngoba bengingena online ane phone abayidayisa ayikho amafoni engamnikona ngiwathenga amafoni wonke ahlala ophetho u3 months isivalekile ngikhokhele isekho useyidayisile. yazi ngisama ngazwe le iwuthwalanda imali elenazi 3.5 license wayilanda 3.5 cash ngawushiya ku-office. wawulwisa abantu Undlavini imali kama imali kama. nabangani bakhe futhi kanjena Wena bahambe ethu abangani. bese niyenzani imali niyenzani bese niyenzani le mali le iyasetshenziswa Khuluma phela. Angikhuluma nami ngiyamemeza bathi niyenze imali. iyasetshenziswa imali sithenge izinto esisuke siyidinga ngaleso sikhathi yini lebaluleke edlula ilicense ukhokhelwe umzali ukuthi ufunde lesibaluleke okudlula lokho ngoba phela ilicense iyisikwa sakho akekho umuntu okuphuca yona yini ke wona lebalulekile ethengwayo ngemali lokukhuluma ngayo edlula into ezokuphilisa inguna phakade yini lebaluleke kangaka mhlawumbe usichazela nayo ngithenge insangu bangabhema okay yaqhubeka insangu inceke thenga inyama